Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Uma nje ufuna ukuhlezi updated ngokwenzeka khona la eMzansi, ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke usubscribe kule channel and uphinde phela uklikhe leyo bell for ama notification. Namuhla ngikuphathela indaba ethinta umbali yezwe ngiba odlala ke indawo kaZodwa lapha kuMkhokha. Sekuveleke la indaba ezibhlungu, indaba engezinhle ezithi ke uZodwa uyashiya ke lapha kuMkhokha. Ama reports aveza khona ukuthi ke kwavela ngenyanga kaFebruary ukuthi ke umbali yezwe ngiba odlala ke indawo kaZodwa uzoshiya ke lapha kuMkhokha kuyoke lenyanga esikuyona okuyinyanga kaMarch. Indaba engezinhle ke lezimbukeli ifu umthando uMkhokha and if uyithanda ke irole yakhe uZodwa indaba nje lezi ezibhlungu. Amathiza omkhokha kuyoke lenyanga esikuyona inyanga kaMarch ayaveza ke lapha ukuthi ke umkhokha uzophinda ke futhi uhlasele. Kuyavela kumathiza ukuthi ke lo mkhokha uzogadla lapha kwaGumede. Abavezanga ukuthi ke lo mkhokha uzogadla kubani, kodwa ke ama reports aveza khona ukuthi ke uZodwa uyashiya ke kumkhokha and ke uzoshiya ngayo lenyanga kaMarch. Okusobala ukuthi ke kungaba uyena. Iningi labantu wade likholelwa ukuthi ke lo mkhokha uzothatha ke uMabusi ngenxa izinto ezenzeka ngakhona. Yizo ke indaba ade ngikuphathele zona lezi indaba ke nje ezibhlungu ezithi ke uZodwa uyashiya ke lapha kuMkhokha. Indaba nje impela ezibhlungu. Ngicela ukuthi ungakhohlwa nje ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke nje danke, ngiyazibongela.